Yabona mina ngiyadideka ngempela manje. Angimboni nje mina kwalo Jobe kuthiwa somfunda lana esontweni. Uthini khona lana? Izikorobo izikorobile. Ikorobho zani? Ayi mina ngi ayi. Aphathwa ikhanda phela mangaphika namaBhayibheli ngidlala uMasibizi. Hayibo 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 hayibo. I. Usalungiselela amasango enkosi. Hayi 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 hayi. Uyasebenza imfihlakalo esimakade kunini ngikhala ngesitofu. Usithathaphi wengoneni usilandaphi ngani yami? Usilandephi? Lapha amanzi. Kansela. Awu utshotshela abantu bokutshontshela abo kansele ngibona abantu bokutshontshela impela. Eyeneka lapha. Ngafika ngangena. Tshekela ngapha. Manje lokho amabhode phansi. Hawu man usathe sishisa. Hayi uyisosha ngane yami uyisosha. Yabona kuyisosha namhlanje ungigeza ubebeke namhlanje bengikwazi khona ukuthi uyinja ye game Lo mfana uyangihupha. Uhutsha ubani manje yena? Bakulandela. Lo mfana. Ngena lana musabusaya kude ngena. Hawu. Hey. Ngokubonakala la. Hayi ngithe ngena. Ngiyayazi into engiyenza ngoneni vala umlomo. Hey nangu. Hayi we. Ma. Ukhona? Ukhona ubani? Ingempela ngempela umbongeni la kukwakho la. Angivele ngihambe ke mina ngiphume kungene wena ngoba phela sekukwakho. Usuvele ugulukudela nje noma inini. Mawukwazizwa nje ukuthi ubhorekile uvele uze la ekhaya. Yini ngempela? Angisagijimanga kanje ma. Ugijimelani? Ungoneni? Wenzeni ungoneni? Yabona wena kuthiwa uyintombi phela ngabe usamqoma ungoneni. Indlela omlandela ngayo umntanami. Usumfunani kusenzeni ke namhlanje? Cene ngisho isifuba njengamanje ngivukwe asthma. Awunawo mhlawumbe noma amanzi noma amaphilisi esifuba. Cha ke kodwa ke kuningi nje okungahlangani ngawe ngane yami. Angifuni ukungakufihli nje. Sindwa ngisho isibhamu. Angifuni nje ukukufihlela ngane yami kuningi ongahlangani ngawe. Uyiphoyisa elinjani wena eliphathwa isifuba? Wangena kanjani khona esiphoyiseni? Sasathe hamu. Njengoba sesehumuke uzokwenza njani? Ngiyabekezela ma. Cela ungiphe, cela ungiphe. Uze uyabitoza. Ibona, ibona. Usifuna sona lesi isifutho somzukulu wami. Ngiyacela ma. Hayi umdlalo wephoyisa unalikho nje iphoyisa elinje nawe. Wena uyipoyisa kahle kahle awusilona nje. Khipha upho. Khipha nje upho. Hawu, ake nibuke phela uze uyafutheka. La umhubhelani umntanami la ekwenzeni. Hayi hayi phela uzoze usiqede phela manje usufuthela nekusasa. Hawu. Silanda kude kabi lesi sifutho somzukulu wami. Hey. Kwathi damu. Mama, ngiyagijima la. Sihamba sifuna ungoneni. Ungoneni ungene kaNsele. Baphekile kumnandi thatha amabhodwe lahla phansi. Nginyelile manje uphuthu. Thatha isitofu wabaleka naso. Manje ke ngiyavuma. Sesimuhubhe esiwumphakathi nami. Hayi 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 sengiphethwe isifuba manje. Kulungile ke bathi balahlekelwe isitofu sabo kwaNsele kodwa ke nibone ngani umntanami? Nibona ngani ungoneni? Uyaziwa umuntu omnyama ontshontsha endaweni. Oh uyena kuphela umntanami omnyama la endaweni. Yazi Ontshontshayo. Uyadelela njalo. Usadelela. Bekubaleka isithunzi nje. Siyesaba the siyagijima kubaleka isithunzi nje. Qhubeka-ke, qhubeka ngoba ngizoze ngenza into engizoyisola ngayo bese kuthiwa sengithe. Okay. Uphi ungoneni ma? Angimazi phela angimazi. Mawumbona uyambona wena la umbona ngimbelethi umbona la ekhanda mthathe nanguke. Ngifuna ukumbheka. Ngoba phela ngitshetha ngimazi. Kodwa ngifuna ukuqala khona la. Yini le kwenzakalani la? Hawu imina phela lona ungibona ukuthi mina lona wakhomba mina manje. Ungaka? Ngingaka mina usangazi ngimngaka mbongeni. Hayi hayi. Inyawo zakho zaphambana manje. Kusho ukuthi phela manje usudelela nanoNkulunkulu kudelela uNkulunkulu phela manje ubuyena wangidala kanje. Awu. Umfanekiso kaNkulunkulu nje? Umfanekiso impela ke. Ngiyagula futhi nanogula ngazi noma phela ngaze bekutshela ukuthi nginesifo mina lesi kuthiwa indlovu. Umlenze yabo nje ubona kunje la umlenze wami lo ufuthekela. Se unyawo liyafuthu liyakhukhumala bese umlenze kube ngathi uyajika. Sengivukile ke namhlanje isifo sami. Angazi ukuthi usho ukuthini mawuzohlekisa ngalokho. Labafana abananhliziyo. Ubhizi uyaqhekeza emzini abantu uma wakhe la uneyinkinga. Engabe ufaka isandla la, ufaka isandla lapha emzini abantu uyantshontsha. Kubuhlungu yabo nje njengoba ukhuluma lokhu ungibangela umsindo bekubuhlungu kakhulu. Kodwa Bengangcono angithembi kahle ma. mangangeke. Hayi hayi ungithintelani manje ungithintelani? Ushaya ngalo mthetho. Hawu. Iyaphi yona leyo ngane? Mama, anuhloniphi umthetho la ekhaya. Uthintela mina isibhamu. Yabo leyo ezama nje manje iyeke, iyeke ngane yami, iyeke nje. Ngoba kuzoba mina ngizokushaya naso leso sibhamu leso ngishaya ngize ngihlale phezu kwakho. Ungaqali nje, ungaqali. Ukhiphela mina isibhamu. Mbongeni ukhiphela mina isibhamu ngunyoko. Yobe ma. Kuthi la ekhaya nohloniphi nonke umthetho. Sazi. Uke waya kodwa emtholampilo. Kanjani mangase sabe manje sale semtholampilo kusanje. Cha, asikho isidingo sokuya emtholampilo vele isifo sami esidala lesi. Ngisho ngobuza umakho uyasazi, unyawo nje liyavuvukala liphinde libohle. Njengoba nawe kade usho nje isifuba sakho sibuye sithi dam, nami kubuye kuthi dam. Akudingeki nje into ongangisiza ngawo niyodwa ukuthi uhambe lapha kunyoko uyongibolekela amaphilisi, uyawazi-ke amaphilisi engiwadlayo. Ibhayisekili ngidla wona bese kuthi damu. Yona nto ongangisiza ngawo leyo. Uyeke indaba kaNguneni bakwethu. Heyi, nelanga lishisa kangaka. Kwantoni ilanga ulizwa yini? Kulungile ma, ngizokwenza lokho kushoyo. Kodwa umtshele uNgoneni. Ah, iqhubeka futhi indaba kaNgoneni. Bengithi sesidlulile nje endabeni kaNgoneni. Sikhuluma ngokugula kwami nje manje, phuma ngindabeni kaNgoneni. Angizulala ndingadilanga naye namhlanje. Into okumele ungalali ungadilanga nayo isifuba sakho lesi siyikorokoro. Hamba ogquma wenze yonke into zokulungisela isifuba sakho. Walibona phi iphoyisa enesifuba esinje? Hamba uhiqile uhiqile kigebengu shuthi thina sesivikela wena manje njengomphakathi. Fane nalo mholo wakho usucazele nathi ke njengomphakathi ngoba phela sigadana nawe la mase ugijima uhamba shuthi wena ithina sesigade wena sesivikela wena. Akusesiwe wena osuvikela thina njengomphakathi. Umthetho njalo ukhuluma nawe kanje wema. Hayi, hayi nomthetho ngathi ubungacabangi kahle. Msale ma. Hamba na usheshe usheshe ngifuna amaphilisi lawo ngiyafa izinhlungu lana. Isifuba ngikwazi ukushesha ma. Eyi. Inkosi. Awuphume nawe awuphume. Uhambile. Usihambele lula mthuthu kaMasibisi. Yabe nesicelo. Engaba umshayi ngani ngempela wena wenziwa yini uba igwala usabanye abafana? Bengibaleka nje. Ubalekelani ungabe amshaya usungaze usihlula lula mthuthu lona. Mfana ngazi noma uyalandelwe mina le. Uthi umdonsa luhluntu lwezinwele zakhe. Awuhambe usixhumeke, hamba usixhume isitofu. Awaze asebenza kodwa. Umuntu akaze kubuye ngakunaki njani kubuye kithi athi awusenamsebenzi walutho kanti uyasebenza nje. Sana mashayo. Hayi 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 sisha ke. Ima sizosebenzisa ke lesi. Ima sizosebenza. Sana mashalo. Siyabhaka nwenkosi. Ihe. Sizobhaka ke namhlanje. Ukhulu akabe xova inhlama. Akabe xova inhlama. Ubuye nanezitsha zakho khona kusibaba. Hawu. Ehhe. Inkathi lokho kokufaka inyama ke lokho ufaka inyama. Sithi sithi sithi. Inyama ikhona yini? Yabona ngathi bese bebengasebenzina kakhulu. Bebengasi ima sizosirola. Sizoze sithi tshiyo tshiyo sengivuthiwe lesi. Hayi sizosebenza. Baba uthi mina. Awuhambe usixhume. Umbhakile kahle nje la. Hayi. Hayi nca uyasebenza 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 khehle. Hayi bo. Hey. Yabona izulu masithi ukuzala ukuzelula amathambo sekusho into enje. Ey. Siyabonga kulaba abasubscribe ke laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sekufanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe ani ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.